Uzwana khona into mangicula kunento evukayo mama. Ngiyazi ngizohleka. Bazalwane. Ngiyazi ukuthi ngizohleka. Ngiyakhumbula mama sisenkonzweni kwaMhlaba uyalingana. Ngiphethe ngu-MC khona. Kusekhona sesikhethile. Ngiyazi ukuthi nizohleka. Ngiyanixoxela nje ukuthi uNkulunkulu aveze izimali. Bazalwane ngangu-MC ngingenawo amazinyo ngaphambili. Ngiyanixoxela. Ngiyanixoxela ukuthi yazi namanje ngihlezi mama ngihleka. Ngayibusana ngoNkulunkulu ngangisathi nginenkinga yamazinyo. Ngangahleka ngale ndlela engibona ngayo sengiyabona ngithi ngangihleka nje. Wonke kuwabone ukuthi kodwa kube muhle sengithi Haleluya. Haleluya. Ngikhumbula kahle ngangiqeda ukuyowakhipha kade ngathi mangifika kudokotela ngikhombe elilodwa. Wathi udokotela hayi onakele wonke phambili siyawakhipha wonke lawo 5. Wathi mina kanjani ngoba mina ngenkonzweni dokotela. Khumbula kahle nje ngangisesundumbili. Uqhamuka nje udokotela nje usapharanyana mawubuka. Ngithi mina udokotela wena. Athi nayawo udokotela uzongikhipha amazinyo. Ngithi wena ngiqala ukuthi ngikwamanye angcolile. Nawe uyigqokela nje umthando wakhe ibhulukwe lakho kodwa wena uthi udokotela. Bazalwane bangikhipha kahle sengithi nawo. Manje uzongikhipha lamazinyo aphambili phela mina ngiko MC enkonzweni manje izothini into yami. Wathi hayi sisi uzobona phambili. Haleluya! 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 Nisekhona bazalwane? Nisekhona? Nisathokozile? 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 Haleluya! Ake sisho kokugcina. Uyisiphephelo sempilo yami. Siphephelo sempilo yami. Nkosi uJesu uyisiphephelo sempilo yami. Sesizoba nesikhulumi sethu Super Church ukusandiswa uzandiswa Zulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uzuliphathe kahle leli vangeli. Uzuliphathe kahle. Zalwane uzuliphathe kahle. Yebo uzuliphathe kahle. Ngizojayiva nosisa kade begrade izolo. Haleluya. Siyanyakaza kithi. Uzuliphathe kahle. Zalwane uzuliphathe kahle. Zalwane uzuliphathe kahle. Ngoba uJesu Amen. Lenkosi uJesu. Amen. Kumama nobaba umfundisi. Amen. Ngize la ngizomela uSuper Church. Amen. Siyabonga kakhulu ngothando nesibonise lona. Amen. Yasisa endaweni ebesingazazi, but sizazi ey'mali sinathi ukuthi sayijabulela. And ama-gifts ebenisinikeza wona every year, nisinikeza izinto ezisisiza ngisho nasesikoleni. Ngalokho-ke besathi siyabonga futhi simthanda kakhulu baba nomama mfundisi. Baba, kuze kimi noma thaba Hallelujah. Ngicela nesisukume sisho lo mhlabeleli sesiye emaphethelweni. Sesiye emaphethelweni oqeda. Inkonzo yethu, haleluya. Sibonge uNkulunkulu singakeqedi. Sizophela. Usho nje. Oh mayethe Bazalwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngizocela futhi ukubuyela emuva nje kancane. Hallelujah. Amen. Phela bazalwane kumele siwazi siwezwe wonke amasayini. Hallelujah. Amen. Singizwe into wangale ngakithi. La ngisuka khona mina. Hallelujah. Amen. Lapha kwi-youth sisacelwa la emananda nizathuke ndoda usefikile. Hallelujah. Sisi uSiphiwe Dludla sisacela ukuphuthume ngaphambili. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Shaya izandla sashaya. Hallelujah. Nkosi yami. Oh, Xolise bazalwane kakhulu ngokufika late, sibe la ngafika ngababhizi nasekhaya ngoba sengiyazi ngijuluka. Ngizobonga bazalwane, ubaba nomama ukubona konke abasenzela khona unyaka uqala. Bazalwane, kuningi ubaba nomama abasifisela khona okuhle. Kuningi futhi abasenzela khona. Siyahamba endleleni, siyahlubuka, singenzi kahle, kodwa ubaba nomama bazosilahle. Abasho ukuthi lezi ngane ziyahlupha. Kuthiwa size ezifundweni singafiki, kufika ingcosana, abanye bengafiki bethi abasho ukuthi hhayi sesiyaphuma-ke manje mama. Abafundi abantu kuzokhonza inkosi, asiyeke. Kodwa bahlale benathi njalo. Siyabonga kakhulu ngalokho nje mama, ukuthi anikaze nikhathale thina, anikaze nize nisho ukuthi sebabona la, siyabayeka. Bazalwane, ey'nkonzweni mekusuke khandwa, hlale sigqugqunyezelwa njalo ukuthi bazalwane siyahamba siye enkonzweni ethile. Ongenayo imali akasho ukuthi uyahamba, angabi bikho umuntu ozosala engayi enkonzweni ngoba nakho ethi mina imali anginayo, into yokugqoka anginayo. Uyasho umama ngoba bethi asambe siye enkonzweni. Bazalwane sihambe sonke futhi siye enkonzweni. Bayavela abazalwane abathi mina imali benganayo, axoxe no-admin kuludlule udaba lemama kuthiwa hayi siyahamba. Bazalwane, emakhaya ethu ubaba nomama bayasazi, bayafika sizorephotha iy'nkinga zasemakhaya, abakhathali yizo, bayasikhulekela njalo usuku nosuku emakhaya ethu. Bayafika ngisho khona bezokhuleka nemindeni yethu engakhonzi bazalwane, bazithina. Kodwa mengiletha u-anti ekhaya, mengiletha usisi wami esekhaya engezi la enkonzweni, ngizobuya ngithi baba umamncane useyinkinga. Abasho ukuthi hhayi asimazi loyo, asazi wena thina. Kodwa bayakhuleka bazalwane, asikwazi ukuthi singahlala singababongi ngoba umsebenzi abawenzayo owenkosi akiwo waba. Abasho ukuthi hhayi-ke thina sifuna wena kuphela, siqu sakho esike sikubone la uzongena kule ndlu, asimfuni umuntu wakini. Bayasigqugqumezela ukuthi sikhulekele ngisho izwe esihlala kulona, abazali bethu laba esiphila nabo. Asikwazi ukuthi singahlala singababoni ngoba izinto ezenzakalayo la emphakathini nabo bayingxenye yomphakathi wethu, ngoba kunethempeli la abazali bethu nabo bayingxenye yalomphakathi wakaKhoza. Ukuthi bahlala kaSebe kodwa basawamalunga akwaKhoza futhi. Nangapha. Ngalokho siyabonga kakhulu bazali, siyabonga ngey'mfundiso enisifundisa zona. Zibalulekile, ziyasakha, ngisho emakhaya ethu ziyasakha. Abantwana abancane kuney'mfundiso abay'thola kumama nobaba, abay'fundiswayo nawothisha babo. Kodwa kakhulu kakhulu kunento omama abagqugqumezela ngayo ukuthi abeze enkonzweni lapho abazothola khona ukuphila ngoba uma bengaphandle bazodliwa yizwe bese beyonakala. Kanti uma bela endlini kaNkulunkulu bakhuselekile kakhulu kakhulu. Abantwana abancane ba-Super Church bayafunda kakhulu la enkonzweni. Ziningi izinto ezenziwayo abay'fundiswayo ezenziwayo ngaphandle ukuthi nala bezenze kodwa zenziwa ngokukholwa la ngaphakathi, azenziwa nje ngaphandle ezweni. Ukuthi bengabe bethi ayi angiye esontweni ngoba kuyabhora, bebuka izinto zangaphandle. Nala ngaphakathi bayafundisa ukudansa, ukuthi siyadansa nakhona la endlini, kodwa ngendlela ebalulekile yokukholwa enesizotha engafani neyezwe. Siyabonga kakhulu kubazali bethu, siyabonga kakhulu kumama nobaba abakwazi ukuthi mebezwa izwi laNkulunkulu libathile ukuthi namhlanje asenze ukuthi. Abalokhu beshona le bayadlulisa, kuthiwa bazalwane wozani esontweni, size esontweni, badlulisa umyalezo okumele wenziwe. Sikwenze futhi konke lokho. Ngalokho nje abazali bethu siyabonga kakhulu, siyabathanda kakhulu. Ngalolu suku nje kakhulu bazali, siyabonga. Hallelujah. Amen. Sekuyalunga bazalwane. Amen. Amen. Sesilambile bazalwane, abalambile abaphansi ezandleni. Amen. Hallelujah. Bazalwane, before siqhubeke sinabantu abadala ekhaya. Hallelujah. Amen. Okuyibona abasikhulekelayo bazalwane. Amen. Amen. Bengifisa ukuthi singabavaleli ngaphandle. Sicela ugogo ukuthi useze ngaphambili ezokhulumela abantu abadala. Amen. Amen. Hallelujah. Simshayele izandla ugogo. Hallelujah. Hallelujah. Siyacela ugogo usondele. Hallelujah. Simshayele izandla. Amen. Ngibingelela abadala abathandekayo. Amen. Ngibingelela ubaba, ngibingelela umama. Amen. Ngiyabathanda. Ngafika lapho bathandeka ngihluphekile. Angivikelanga nje ngoba kunjani, ngangihluphekile. Khona nganginesonto lami. Leli sonto lami lizoba nje. Kunobandlululo. Ingane yomntanami yayilotsholi izoshada bathandekayo. Manje ilotsholi izoshada, manje bathi kangiyixoshe ekhaya ngoba ayishadi ngesonto layo. Ithathwe umuntu nje. Kuthiwa ngiyixoshe ekhaya. Manje ngisidwaba ngithatha isidwaba nosidwaba nosibeke esangweni lapho eyoshadela khona. Abese isibhincela khona ihlala khona. Bathandekayo mabuya ngoba ngibona abathandekayo. Kwathiwa futhi mina ngabe ngiyohlala umshumela ngakithi. Ngihlale khona ngingahlali ekhaya ngoba manje umuntu obhinqile lapha ekhaya. Bathandekayo ngavele ngafonela omunye umfundisi bathandekayo wakhona kuyo leyo nkolo. Wathi uma kuthiwa hamba uhlala lapho uhamba nani umuzi ushiyile. Ngavele bathandekayo ngasangana ngavele ngayithi hey bakwethu lapha ezweni amakholwa ngamakholwa ayalwa. Ngiyambonga nangu baba nomama. Bangemukela ngezandla ezimbili. Bangithatha bangigona kuze kube namhlanje. Angikuzi ukukhathazeka, angikuzi ukusolwa ngalowo khaya. Bathandeka ngiyambonga uNkulunkulu. Nani bathandekayo. Ngiyanibingelela nonke bathandekayo. Ngibingelela nonke bathandekayo, ngiyamuzwa uNkulunkulu. Ngiyamthanda uNkulunkulu bathandekayo. Uyabona uma ngathi uyangikhipha uNkulunkulu, angazi kungenzekani empilweni yami. Ngoba ngiyamthanda. Kwala mase ngibona bathandekayo bele bafuna uyabona akuvuze. Akho umuntu ufuna ukuthi ubaleke uhambe. Impilo yakho ilahle uhambe lapha entabeni. Ngibonga nje ubaba nomama lapha ekhaya bathandekayo. Ukusiphatha, basiphatha kahle thina zalukazi. Thina zalukazi. Hayi, basiphatha kahle. Noma ngathi usalukazi phela sibe siphambuke endleleni. Ngigugile phela. Njengoba sengigugile nje. Ngigugile mina ngoka-1939 bathandekayo. Ugogo wangempela ngimdala ngalokhu. Ngibonga uNkulunkulu ngoba akuyangizenzala ngami. Ngenzele uNkulunkulu konke lokhu kwenza ngenzele uNkulunkulu. Ngoba ngiyamthanda. Uma wathi wena ufuna ukungikhipha uNkulunkulu, angazi noma ngafa noma sengaphila ngangiyitshela. Ngibonga uNkulunkulu-ke bathandekayo ukuthi-ke ubaba nomama bathandekayo ngoba size ngakho lapha uNkulunkulu. Ngoba bayasithanda uNkulunkulu. Kwale kukude ekhaya kodwa ngazile ukuthi ngicanga ngiyokhongolozela ney'ngane ngiyofika. Ngoba ngizobona bona bathandekayo. Kade umama yena ngamgcina. Ezongibona nje. Awusangibona. Ngiyabonga bathandekayo. Noma-ke nithi nami ake ngibingelele izalukazi ezinye-ke. Yizo zona zincane izalukazi. Ezindala, mina ngidala kini nonke. Akakho wethu nje la. Ngimdala bathandekayo kodwa nguNkulunkulu ngoba udala wami ngidalela uNkulunkulu. Yebo, angidalele etshwaleni. Ngoba izalukazi basejebenzela ihamba zidakiwe. Mina uNkulunkulu wangisiza nje, wangithanda, wangithandela ukukhona. Ngiyamthanda. Noma bathi umuntu uyazama, uzama ukuthi ngifake impilo kuyangifohlola, angifohloleki. Angifohloleki bathandekayo. Ngoba ngithanda uNkulunkulu. Ngifuna ngize ngife. Ngifele uNkulunkulu. Ngingafeli sengifela etshwaleni. Noma ngiye ngikubone usugugile. Okakhulukazi okuqala nomuntu engakahleli ukuba nakutshwala. Yebo, thandekayo, ngumsaki. Mama, baba, ngiyanibonga bathandekayo. Ngiyanithanda bathandekayo. Futhi also Hallelujah. Ngisacula bazalwane, ningangirate kodwa. Ningangirate. Ah, bafuna ukungirate. Hallelujah. Iyaqhubeka inkonzo yethu bazalwane. Amen. Amen. Sekuzi family. Hallelujah. Word of business of acknowledgement. Hallelujah. Hallelujah. Kade kasifamily. Hallelujah. Ngisacela yonke ize nje phambili, iphakame yonke kungasali ngisho yedwa. Hallelujah. Amen. Basisendaweni esingazali, sifundise indawo. Nomama sifundise ukuthi intombazane iphatha kanjani. Tata. Sibongisile. Wow. Size siyabona futhi umkakhe. Yonke esicelayo tata ngithi ingane. Sisese futhi umama naye yonke into esicelayo ngithi ingane. Bese okunye utata uyasifundisa, kodwa uyasifundisa usifundisa enokuthetha. Befundisa uma ngathi uyathethisa kodwa ufundisa ukwakha futhi ngaphakathi. Tata umuntu ayithandi into engahlelekile. Uyibona into engahlelekile ekhaya, uhlalisa sonke phansi, ekhulume nathi. Ngoba uthi indaba sibona indaba injeya, abantu bazothi wasifundisa futhi ukuhlala sonke somndeni. Sisho into esifundile esontweni, lokhu kuyasakha. Futhi wangifundisa nokwenza umsebenzi esontweni, ungahlali ungenzi lutho. Kodwa kumele wenze izinto ezokusiza zikwakhe. Ngiyabonga kakhulu. Sometimes usifundise futhi lento esifundisayo ngisuke ngiyithanda kakhulu. Uma ngithanda ngokuthi usenzele zonke izinto esiyifunayo. Futhi sonke ekhaya kunzima ukuthi utata mesimcela engasenzeli izinto. Yebo. Ngizothanda ukubulisa abazalwane nodade. Namhlanje besizobonga abazali bethu.